njengoba usufuna nokusiphatha. Ayifuna nosiphatha wena emathempelini uyahlupha uyakhushuzela njengengulube yehlathi. Ufuna ukuba umshumayeli ongenasigcawu. Ngoba yahlupha lento yofuna ukuba umshumayeli. Ungazube ngisho iprefect esikoleni. Ufuna ukuphatha umsebenzi ashembe ongaka. Into engaka. Ufuna ukuphatha umsebenzi ashembe ongaka. Awusebenzele ubaba mkhulu. Zinsizwa. Lento yokuba umshumayeli ijulile. Lento yokugcotshwa njengoba bathe simuza umshumayeli ecela umshumayeli. Mina nawe yodwa into engabe siyayicela. Uthi uNkulunkulu asivezele lo muntu okuyena wabonana noShembe phesheya kwethuna wagcina esenza siba ngamaNazaretha ke sibuze kuye ukuthi yona into yini lena esiyenzayo ayefuna zomkhonzela yona lapha kaShembe.